la ngaphansi ngiyakhumbula kade ngikubuza mina ngithi ugcine nini isende wegogo phendula la Nkosi yami khuluma iqiniso Ikhona into ela esibelethweni ebingathi yahamba. yima gogo ungangitsheli yima wo ngithi mina uligcine nini isende Nkosi yami Benditha izolo mkhulu. ugcina izolo Yebo mkhulu. ngicela uvele kahle mama ngidlali la angidlali la Yebo mkhulu. ngiyangizwa kahle Yebo. umzukulu kaMafenda azaquleke mina nobhodla isibumbu ngihamba nekhehla lami makhifikhifi namhlanje akudlalwa lapha wegogo uthi umoya kimi angiqale mina ngize la esinyeni sakho kunento ehleli la wegogo walala nendoda ethwele uyangizwa kahle ingakho ngikubuza ugcine nini isende uyangizwa kahle namanje lento iyaphila la kuwe umuzi uya kuma period wena unokhipha igazi elimnyama before uqale phikisa ngizwe Nkosi yami Yebo mkhulu kunjalo manje siyaxesheni igazi lami alisafani nakuqala. wegogo wena uzohamba wena ungavukelwa yangizi ngithini Yebo mkhulu. namanje imizwa yakho lokhu iyehla kancane philela umoya gogo Yebo mkhulu kunjalo. egogo ukuthi ungifica ngisemgwaqweni kuyaphuthuma ngicela ukuthi wena gogo ungenzele kanjena ke kunomuntu wamboleka imali engango 300 rand ohlangene uyangizwa kahle lo muntu akawulethanga kahle kwaba nezinkulumo wayithatha le mali uhamba wayosebenza uyangizwa ngithini namanje imali ayikufuni wena gogo iyashalazela Yebo mkhulu kunjalo. Imali ayihlali nje kuwe. lalela ke ngifuna ukuqhaqhela lento yakho le ngicela gogo ungenzele i-cash send njengamanje engango 300 rand ngizoya lapha emfuleni kumkhuluma khifikhifi sike siyenze lento yakho sibuyise lenhlahla yemali Yebo mkhulu. unayo 300 rand ngithi ekhadini Hayi ngu2. Alright faka lokho khona ke asithe lo 200 rand loyo ufake la ku case wenza u-cash send usebenzisa liphi ibank Capitec. ya iphini abe u2025 Okay mkhulu. ifake njengamanje leyo mali leyo ngabe ngiyokucelela mina intabeni mana break shame engakayifaki wegogo niyawubasa umlilo lapha kini Like njani ngisho kwenzeke nibasa umlilo ungakhona ungitholela amalahle lawa abathi bathini uzosiyami lamalahle amnyama lawa ababasa ngawo itofu abantu ndiyawabona mkhulu. gogo ngifuna ungithole lawo malahle lawo bese uyabagaya bempuphu ugcobisa umzimba wakho wonke for 7 days ungawagezi ngoba kunabantu abakhalayo bathi umhle okudlula bona manje kufanele bomnyama njengabo ngicela nje ungenzele uhlala nento for 7 days ungayigezi salukwazi lawo malahle wobheka umzimba wonke nasemsebenzini uma uyakhona uye ugcobisela amalahle emzimbeni uyangizwa ngoba angiserious lapha gogo ngiyakusave ngoba kunabantu wena gogo abafuna ukuzela nento ezimbi manje kufanele badide bengakuboni ugcobisela amalahle umzimba wonke for 7 days uyala umsebenzini ungagezi for 7 days uma kunequnga noma iphunga eliphumayo gogo ungakhathazeki ngalo indlela engisebenza ngayo vele lizawuphuma Ndiye ndigcoba umsizi phezu kwempahla. ufake gogo insizi ube mnyama thuna sekhanda gogo ufake insizi mabekubuza ubatshela ukuthi asenyanga enkulu makhifikhifi iyathosa phansi kwamanzi yahlala for 10 years angeke bekwenze lutho nasemsebenzini ngeke uxoshwe salukazi Umzimba wonke phela nasebusweni gogo uqala khona ebusweni uyehla ezantsi gogo umzimba wonke mase ugcobisile gogo ngifuna wenze kanje mase uyigcobisile lento bese uthola lento enifaka lapha enzishene enigcoba ngayo inzipho kodwa ngifuna utholele eblack bese ugcoba azinya eblack kwanawo ngoba ngifuna ube ngenye into gogo kodwa khonento manje gogo ezophuma emtimbeni ngoba ehlala ublack chama hey oh alright mkhulu 7 days kusho iveki lonke mkhulu. yebo salukazi Ngizoya emsebenzini ndimnyama. gogo ake sithandaze ngizwa kuthiwa ngithandaze ukhona usawoti lapha ekhakini Yebo mkhulu. hamba gogo ithi njengamanje hamba nefoni ufake ufike amanzi ufake usawoti hamba gogo nefoni njengamanje ziyenzeka njengamanje Wasela mkhulu nanga benhleli ndiwasela. ya agcwalise
Angibonanga unosawuthi. Ngiyabuya awumthathe black. Alright, hamba ugcwalisa amanzi lapho gogo. Gcwalisa amanzi uthela usawudi la phakathi. Siyasebenza manje soxosha imimoya emibi la. Uthuma gogo. Qhubeka nithe screen lapha, thepani screen. Nkosi yami. Minister. Ya minister. Ya phela khehla thepani screen. Konakele manje bafana, konakele phethe umkhulu makhifi la. Akudlalwa Oh, that's wrong. We'll sit here with. Let's pay it to me.